bonke abantu bathanda ukuba bebe se-university, but there are very few people abafike e-university. Bonke abantu bathanda ukuthi at one stage bebizwe kuthiwa bangodokotela, doctor of education, noma doctor of medicine. But there are very few people ababa ngodokotela. Bonke abantu bayathanda ukuceba. Bebe ney'moto ezinhle, bebe nakho konke. But there are very few people abakwazi ukuceba. Why bengekho bonke abantu abaya ukuba se-university? Ukuthi ukuba se-university, before you come to the university, you have to work very hard. But not just working hard, you have to think. Your thinking must be forward. Ngamanye amazwi kufanele ube ne-wisdom. I-wisdom, alikho igama lesizulu elichaza i-wisdom. Kodwa uShembe wayethi i-wisdom ukuhlakanipha kwasezulwini. Kodwa khona ngegama lesizulu alikho igama elichaza i-wisdom ngoba vele kuthiwa nje ukuhlakanipha. But in English, intelligence and wisdom amagama ahlukene kakhulu. A person who is wise and a person who is intelligent, amagama lawa ahlukene kakhulu. Intelligence uyakwazi ukuthi uyikale, ungayifaka na kwi-psychology, khona abafana manje psychology lapho. Ungayifaka uthi umuntu une-IQ engakanani, and therefore le IQ yakhe imenza ukuthi azi science kakhulu noma enze ini kakhulu. Uyakwazi ukuthi uyikale i-intelligence yomuntu, but i-wisdom ngeke uze uyikale. Ngoba i-wisdom ukuhlakanipha okwehlukile kulokhu kuhlakanipha kwasemhlabeni. I-wisdom is a spiritual intelligence, if I were to call it in that way. Because i-wisdom ikwenza ukuthi ubone into abantu abangayiboni, irrespective of your education, irrespective of your intelligence. Umuntu engaba highly intelligent, ekwazi ukwenza ibhanoyi, ekwazi ukwenza icomputer, ekwazi ukwenza ama-cellphone and all that. That person is highly intelligent. But we told ukuthi when it comes to wisdom, he is zero. He is zero. Unokuhlakanipha kwasemhlabeni. Akanakho ukuhlakanipha kwasezulwini. In actual fact, the more umuntu eba nokuhlakanipha kwasemhlabeni, uba isiphukuphuku kakhulu entweni yasezulwini. Uyabona abelungu bahlakaniphe kakhulu ngezinto zasemhlabeni. Material things, abelungu are very, very, very intelligent. But when it comes to spiritual world, they are so foolish. Because immediately umuntu ehlakanipha kakhulu, uyaye azi ukuthi into engayazi kusho ukuthi kayikho. Today, ungabona kuqhamuka abantu iningi leli lapha kakhulukazi laba abasha ngoba bakaze beyibone izipoki, bayebethi isipoki kasikho. Ngoba kasazi isipoki. But kuthina sayibona izipoki siyazi ukuthi uma ngingathi isipoki kasikho ngabe kwesikhathi ukufunda ukwenza ukuthi uphike into yaziyo. You teach yourself to deny what you know. That is the fact.
ngikhule ngingakholelwa emthini ngangabhilivi kahle ukuthi umuntu ukhona kodwa ukuze ngwazi ukuthi umuntu ukhona ngenza i-research ngaba imantshi obunjini ngathi mangimantshi obunjini ngajwayelwa zinyanga ezinkulu omali kwakuze inyanga ezaziwa emhlabeni wonke umali waba umngane wami omkhulu wese uyangifundisa ukuthi umuntu ukhona ngawubona ngawuprove ukuthi umuntu ukhona ngahlala nenyanga oSiginywa Makesi uSiginywa Makesi wafa seyiNazaretha kodwa ngathi hayi ngoba uyiNazaretha ake ngichazele ukuthi umuntu ukhona yini uma uSiginywa Makesi wangichazela ukuthi umuntu ukhona ngagcina sengikwazi ukuthi umuntu ukhona nansi enye nje insizwa lapha nayo yangichazela ukuthi umuntu ukhona yake yaba inyanga so sinabantu abake esisonta nabo abake babazinyanga ngahlala nenye inyanga esikhawini eyayintshela ukuthi inemkhovu ngase ngithi cha ngifuna ukuthi ngoyibona le mkhovu yase sinquma ukuthi sihambe siyoyibona le mkhovu kodwa manje ngathi mase ngisesangweni yayisithi inyanga manje kufanele ube khona umuthi engugcobanga ngoba ngeke kulunge ngase ngicabanga indaba kaSibusiso noSihogo kaSikho athi uma ngeke ngayenza lento uma ingasabuyi ingqondo yami ngizoba njani ngathi cha ngiyabonga I'm convinced ukuthi khona umkhovu kodwa angabe ngisaya khona normally basondela kimi ngoba basebe ngamaNazaretha kodwa kade kuyinyanga exakile bangifundisa izinto eziningi practical because mina ngangifuna ubuqiniso bokuthi umuthi ukhona because ngangiyimantshi and njengemantshi uma uyimantshi kufanele yonke into mawuthetha icala uthethe ngento ongafanele ukuthi uvele uthi nje this is superstition uma uyimantshi uyahamba uyofundiswa yonke into yokufaka abantu ukuthi umuntu ubona kanjani ukuthi ubulawe yini kanjani so lento engathi mawudokotela ekhuluma bese kuvele kudume ekhanda nje so yonke into kufanele uyifundiswe uyazi but asifundiswa ubunyanga ngoba abelungu abakholelwa yikho kodwa mina ngahamba ngenza i-research ngathola ukuthi ubunyanga bukhona imithi ikhona yasebenza ngathi ngiseKimberley ngizama njalo ukunitshela ukuthi kunezinto oyawuthi mawufundile bese ukholelwa ukuthi azikho zikhona ngathi ngiseKimberley ngangimanje we-Regional Court sithe kwabuna abantu ababebulala umuntu bembulale ngoba bekholelwa ukuthi uyathakatha Regional Court eKimberley kwakuyimina ngedwa imantshi emnyama bonke abashushisi naneyimantshi namaphoyisa kwangabelungu bonke sithe sisetiyeni enye imantshi yomlungu yomuntu wesifazane yasethi Mr. Mpanza do you believe in witchcraft ngase ngiyambuka lo mlungu ngase ngithi no it's not a question of believing in witchcraft I know that there is witchcraft base bephenduka bonke abelungu bengibuka ukuthi hawu lo muntu imanje yase-Regional Court ukholelwa ekuthakatheni because kubona ukuthakatha ukukholela ekuthakatheni kwakusho into ephansi and therefore abantu abaningi babengayikholelwa into ngoba becabanga ukuthi ukukholelwa into ukwazi lento kuyinto ephansi ngase ngiyathula ngababona ukuthi umuntu oyimantshi ofanele ehlulela abantu ukholelwa kwi-witchcraft
ngase ngithula nje siphuza iti ngithe sezoqeda ngase ngithi kulo manje Mrs. So and so, do you believe in Satanism? Well, I said, no, yes, there is Satanism. Well, I said, manje sengichazela yonke into ngeSatanism, sengichazela yonke ngeSatanism. Ngase ngithi, you know what? Yonke lento ongichazela yona yi-witchcraft. Kwehluke kuphela igama. Ngathi umehluko ukuthi i-witchcraft yaqhamuka kithi, yaziwa kithi, i-Satanism yaqhamuka nani. So you think now that uqhamuka nento engekho, nento ekhona ngoba iqhamuka kini. Njengamanje ungitshela indaba ukuthi bayakwazi laba abantu ukusuka ngemoya bekwelinye izwe begibele ilokhuza izinkwa bekwelinye izwe. Kodwa laba awukholwa ukuthi bayakwazi ukuthi bebulale umuntu bengekho kuye. What is the difference? So ngizama ukuchaza ukuthi ungasifundisi ukungayazi into oyaziyo. Uthi ngoba ufundisa ukuthi ayikho bese uthi ayikho. Ungasifundisi ukuthi awuyazi into oyaziyo. Today kunabantu abaningi ababethi ayikho ingilosi, bethi sinamanga ukuthi ayikhonte ingilosi lapho sinamanga. Simply because kulesi sikhathi samanje nakho umuntu okhuluma ngengilosi. Kodwa if you read the Bible, iBhayibheli likhuluma izinto eziningi ngengilosi. Ngisho uJoseph wasuka wabaleka ebalekela uHerode etshelwe ingilosi. Kodwa uma ingilosi sesithi kukhona ingilosi abantu they start doubting bese bethi sifuna ukuthi ingilosi siyibone. But it is unheard of ukuthi ingilosi yavela yaqhamuka njena yabonwa ngabantu. Not nakwa-Israel ayikaze izibonwa ngabantu. NoMahomed kuthiwa wafundiswa ilokhuza iBhayibheli ilokhuza iQurani ingilosi kodwa yayibona uye yedwa. Kodwa uma siyibona ithina it is something strange. Now ayikho into elikhulu njengokuphila nabantu abahlakaniphile nje asemhlabeni. Ayikho into elikhulu njengokuba uphile phakathi kwabantu abafundile. Because abantu abafundile they know about material things, but they know nothing about spiritual things. Uma ufana nami, mina ngifundile. I am living in the world of the intelligent. But at the same time, spiritually, I am living in another world. So we are uhleli nabantu abafundile. Uhleli nabantu abahlakaniphile. Kwesinye isikhathi wenqene ukubachazela into kufanele mhlawumbe ngabe bayayazi. Because immediately uqala ukubatshela leyo nto, they will think ukuthi there's something wrong with you. There's something wrong with you. Especially a person like myself. Ngoba ngikhule ngaba isifundiswa, ngaba imantshi, ngaba yonke into. So ngiphile empilweni yezifundiswa. And uma uphila empilweni yezifundiswa, ubatshela ngendaba kaNkulunkulu, you are nothing but a fool. Because yonke into yaziwa ngokuthi uma ingabonakali i-superstition. Kodwa noma ngabe ufundile, noma ngabe awufundile, noma ukhuliwe, noma awukhuliwe, kukhona into automatically efika kuwe esikhathini sobunzima. Noma ngabe ukholelwa emadlozini, kodwa ngesikhathi sobunzima awukwazi ukubiza amadlozi. Ngisho ungahlale uhlabela uyihlo uthi akakupheni nani
noma ungahlale uhlabela uyihlo omkhulu uthi uyabonga kuye, kodwa uma ngabe usulele phansi usufa, you don't call uyihlo omkhulu, ubiza uNkulunkulu. That is a fact. Ungakholwa emadlozini, ukholwe kubabamkhulu wakho, umhlabele inkomo, umbonge, ukhombe imoto, uthi lezi imoto lezi ngayinikezwa kwabamkhulu, ukhombe inkomo, uthi lezi inkomo ngayinikezwa kwabamkhulu, uthi usho lokhu nalokhu. But uma usufa ngeke umbize ubaba wakho. Uma usufa ngeke umbize uyihlo omkhulu. Uma usufa alikho idlozi olubiza, uyobiza uNkulunkulu. Uyofana noJesu. Uthi Nkosi, Nkosi yami ungishiyela bani? Ngeke uze uthi babamkhulu ungishiyela bani? Ngeke uze uthi baba ungishiyela bani? Uyabona baba ukuthi ngiyagula. Uyabona baba ukuthi ngiyafa manje. No. Uyobiza uNkulunkulu. Sonke njengoba silapha nje lahlalele ukuthi kube khona usuku lapha esiyobiza khona uNkulunkulu. Mhlawumbe uma kuyinhlanhla kubizwa ukuthi inhlanhla, mhlawumbe uyoshayiswa imoto noma udutshulwe umuntu, mhlawumbe ngeke usithole isikhathi sokubiza uNkulunkulu. But uma uyogula, you will definitely call for God. You will definitely call for God. Ngakho-ke ikhona ngikhuluma ngokuhlakanipha kwasezulwini nobuwula basemhlabeni. Ngoba uma abantu besemhlabeni babecabanga ukuthi because they've got material things and therefore everything is all right, they don't have to worry about God. They don't have to worry about the world to come. No. They don't have to worry about their souls. They don't have to worry about their spirits. They make as if that thing does not exist. But it really exists. Uma kukhona into ekhona umphefumulo wakho, inyama yakho ayikho, kodwa into ekhona umphefumulo wakho. Indlu onayo ayikho, imoto onayo ayikho, umfazi onaye akekho, indoda onayo ayikho, ubuhle onakho abukho, ukuhamba uyozijabulisa akukho. It is vanity of vanity. All is vanity of vanity. Because anything which you think you have, kodwa ezophela, ifana nembali eqhamukibe inhle kodwa kusasa ibune. That's what we are. That's what we are. My physical body is a vanity of vanity. My house is a vanity of vanity. My car is a vanity of vanity. My wife is a vanity of vanity. My children is a vanity of vanity. Anything which is before us is nothing else but vanity of vanity. And that is a reality. That is a reality. But what is not vanity of vanity is my soul.
What is not vanity of vanity is heaven. What is not vanity of vanity is God. What is not vanity of vanity is the law of God. You follow what I mean? Yes. Anginayo imoto, anginawo umuzi, anginawo unkosikazi, anginawo udadewethu, anginazo ingane, anginazo izindlu, anginakujabula. Yonke lento iyedlula ayikho. Kodwa into ekhona umoya wami, umphefumulo wami. Into yami ekhona izulu. Into ekhona uNkulunkulu. Into ekhona umthetho kaNkulunkulu. Why? Because those things do not go past. They don't leave you. They don't go past. Noma ungayijabulisa kanjani, kodwa lokho kujabula kwakho kuzokwedlula. Noma ungahlupheka, lokho kuhlupheka kwakho kuyokwedlula. Noma ungabusa ube millionaire noma ube billionaire, leyo nto izokwedlula. Noma ungaba ney'nkomo ey'ningi, noma ungakhulekelwa uthi uma uqhamuka usuma abantu bekhuleke yonke leyo nto izokwedlula. But happiness does not go past. Happiness does not go past to the person who is aware that happiness passes. Do you follow what I mean? Happiness does not go past to the one who is aware that happiness will go past. Ngoba uma wazi ukuthi lokhu ukujabula kuzokwedlula, lokhu kuceba kuzokwedlula, lo nkosikazi wami uzokwedlula, uma uyazi leyo nto, ingqondo yakho ifundisile lokho ukuthi lento enginayo izokwedlula. You prepare for that which will not pass. Uma wazi ukuthi kusasa ngizoshada, uyawulungiselela umshado wakho. Angithi? Anything oyazi ukuthi izokwenzeka uyayilungiselela. But because we are fools, siziula, we don't prepare for something which is coming. We don't prepare ourselves for those things. Asihluphi ngokuthi konke kusasa ngizokufa, yize abantu abafayo benzeka phambi kwakho. Futhi laba abantu abafayo benzeka phambi kwakho okungabangani bakho. Omunye umzali wakho, omunye umfowenu, omunye ubani nobani. The pain that they suffer happens in front of you. But because you are a fool, uvele leyo nto leyo ithi uma yedlula kungayinaki ukuthi hayi lokhu kugula kwaba kulo muntu, hayi mina ngeke ngigule. Hayi lokhu kugula lokhu kwaba kulo muntu, hayi lokhu. Kugula omunye nalo saphile hayi lokhu kugula kwaba kulo muntu. Everything which is painful, you make it past your thinking. But you make it past your thinking. You make something which is not going to pass. You tell yourself that it is going to pass, when it is not going to pass. You see? Njengoba silapha njena singakayi ezulwini,
sihlalele ukuhlupheka kokugula. Ukugula ubuhlungu. Abanye bothi befa bephethwe ngama-cancer sebezwe ubuhlungu kusimali. Abanye bephethwe ziningi izifo ezibuhlungu kakhulu. In fact, asikho isifo esingekho buhlungu. But we make as if those things are not coming to us. Now, I'm not talking about heaven. I'm talking about things which are material, things which are in front of us. Ukuthi izinto eziphambi kwethu esizazi ukuthi ikhona siyasenza sengathi azikho. Sengathi azikho. Yabo. Ulungisele ngani ukugula kwakho? Ngikhuluma ukugula ngoba ukugula kuzokwenzeka phambi kwakho. Ulungisele ngani ukugula? Kubangaki ucela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ukuthi uma sefika izinsuku zokungithathe ngingaguli isikhathi eside. Kodwa siyakwesaba ukugula isikhathi eside, but we don't ask for God ukuthi singaguli isikhathi eside. Bangaki abanesiguqo sokuthi Nkosi ngicela ukuthi uma usuzongithatha ngingaguli isikhathi eside, ngingabuza ubuhlungu bokugula. Because ukube uyacela lokho uNkulunkulu engakunika lokho. Ngoba uyacela, bangaki abanikelelela lokho? Bangaki abacela lokho? Bangaki abantu ababecele ukuthi Nkosi ngicela ukuthi ngingafi ngengozi? Because kuzokwenzeka. Those are things which are coming to you. Bangaki abantu ababecela ukuthi Nkosi ngicela ukuthi mangifa ngezulwini. Kodwa yasebenzela nezulu. Noma uyacela nje. Ngoba yes, kungenzeka ukuthi ukholwe kodwa ungayezulwini. Ikhona kufanele ukuthi ucele uyezulwini noma ukholiwe. Because kuphosele ukuthi ukholwe kodwa ugcine ungayezulwini. It's very possible. uJudas Iscariot wayekholiwe kakhulu. Engumfundi kaJesu. Asikaze sitshelwe lutho ukuthi uJudas Iscariot wakwaba wenza ukuthi. Kodwa on the day yokufa kwakhe walingwa. Walingwa nje ngokuthi ethande imali edayisa uJesu. And that was the end of him. Wathi efa wafa seyilengisile. Wayekholiwe. Kodwa wafela emnyameni. Ukukholwa kwakhe akubange ngisabalo. Akubange ngisabalo. Kodwa iselelesi esasiyiselelesi sathi uma ngabe sihengwe noJesu saba nenhlanhla yokuthi sibone ukuthi lo muntu engihengwe naye akusiyena umuntu wasemhlabeni, umuntu wasezulwini. Sabona into esiyiselelesi esingayiboni. Sabona into esiyiselelesi esingayiboni. Sathi, let me take this opportunity. Now, I'm about to die. And this person I am crucified with is a person who is going to heaven. Ngakho-ke angisale sengibambelela kuye. So lo muntu lowo wathi ewumuntu oyiselelesi kodwa wayenakho ukuhlakanipha kwasezulwini. Amen. Yabo? Wayenakho ukuhlakanipha kwasezulwini. No. I'm fortunate. Ngicwatshela lo muntu lona uyezulwini mangifa lapha ngicela lo muntu lona ngami ngizezulwini. Bese cela wayazi wathi Nkosi
ngicela ukuthi vele ngiyazi ukuthi ngiyafa nawe ngiyazi uyahamba emhlabeni we are both crucified, but i-wisdom yakhe yamenza wabona ukuthi uma ngicela intethelelo kulo muntu lona ngivuma izono lo muntu lona ngizongena ezulwini. Wayicela ngempela walokhuza wakucela kuJesu ukuthi ngicela ukuthi ngingene ezulwini nawe. Wathi uJesu, oh, thank you. Mfana wami, namhlanje umuntu onjani? No, ayinhlanhla yaleso sono asasile ngayo, ayinhlanhla yaleso sono asile ngayo, ayinhlanhla yaleso sono asasile ngayo, ayinhlanhla
noma uthandazo noma unikela uthi Nkosi ngicela ukuba ungikhumbule mhla umphefumulo wami wehlukana nesidumbu sami, ungikhumbule bese eduze kwami, ngoba kuyenzeka ukuthi ubukholiwe kodwa mhla umphefumulo wakho wehlukana nesidumbu sakho, wehlukana nesidumbu sakho ukude, ubungcwele bungekho, izinhloso zingekho, ziningi izinto ezenza lokho. Ikhona kuyethiwe ukungena ezulwini kuyinhlanhla, kodwa ukuthi ungena ezulwini kuyinhlanhla chaza ukuthi wena kholelwa inhlanhla, kodwa ukuthi wena funa inhlanhla. You follow what I mean? You don't have to ukukholelwa inhlanhla, kodwa funa inhlanhla. Inhlanhla iyafunwa, inhlanhla ayikholelwa. I don't know whether you understand the difference. Yeah. Uma unikela uthi Nkosi ngicela ukuthi ngosuku lokwehlukana komphefumulo nenyama ngingene ezulwini, lapho ukholelwa inhlanhla. Uma uthi Nkosi uthandaza ngicela ukuthi ngibe nenhlanhla yokuthi ngingene ezulwini, uyayicela inhlanhla, uyayifuna inhlanhla. Ngifuna ukuthi ngibe nenhlanhla, and leyo nhlanhla oyifunile ngomthandazo, leyo nhlanhla oyifunile ngomnikelo uyayithola, ngoba ingilosi yenhlanhla iyakukhumbula ukuthi konke lokhu wayecele inhlanhla. Wayecele inhlanhla. But it's just not a question of no, angizukugcina umthetho kaNkulunkulu because kwathiwa umuntu ezulwini ungena ngenhlanhla. Wey babo. Akhambi kanjalo. Akhambi kanjalo. Yabo. Kodwa kuyenzeka ukuthi umuntu ekholwe kakhulu, kodwa kuthi ngosuku lokugcina engangeni ezulwini uqhamuke uSathane ngosuku lokugcina. And we say yishwa lelo ukuthi ufika ukholo bese ukuthi ngosuku lokugcina ungene uSathane, bese ufa ngalesi sikhathi ungene uSathane, kodwa kade ukholiwe. Kodwa kuyinhlanhla ukuthi kade ungakholiwe bese ukuthi ngosuku lokugcina ngenkathi usuzokufa bese ungenwa ukukholwa, njengalesi sikhuluma ngaso. Iselelesi esikhuluma ngaso sasingakholiwe, asasizwa ingakholwa, kodwa sakholwa sekungama-minute sife, sakholwa semukeleka. So uma kuthiwa ke ukungena ezulwini inhlanhla kusuke kushiwo leyo nto. But it's not inhlanhla okufanele ukuthi uyikholelwe, kodwa inhlanhla okufanele ukuthi uyifune. You pray for it. You make sacrifices for it. Ukuthi ngilosi yenhlanhla iba seduze kwami. Ngilosi yenhlanhla umoya wami ulonde. Ngimboni. Ingilosi yenhlanhla ucela inhlanhla. But this preaching, these teachings ukuthi ezulwini kungenwa ngenhlanhla noma ezulwini kungenwa ngokuthi usafela uJesu, ayikho into enjalo. That has never been the teaching of Jesus Christ. That has never been the teaching of Moses. Izulu bantwana basephameni lihle. It is the most beautiful place you can ever think of in the firmament. Ayikho into kwi-firmament kumkhathi ongayifanisa nezulu. There's nothing. And that's why
Uma ufuna ukuba uye ezulwini, you must have a vision yezulu, the true vision yezulu. And when you have a true vision of yezulu, then you have a strategic plan yokuthi, how do I reach that place? How do I reach that place? Because ukuya ezulwini is not an easy thing, because it is too beautiful for any person to enter. Izulu lahlala ingilosi kuphela noNkulunkulu neingilosi. Kodwa umuntu ohlala emhlabeni was not fit ukuthi ehlale ezulwini. Thina sasifa njena imoya yethu ihambe izula, sihlale emaqhugwaneni, sihlale emsamo, sihamba sigijime entabeni, sisenza yonke into. Imoya iyanjalo, imoya injalo nje. Uma ungayanga ezulwini uyadavuza nje. Unemoya edavuzayo nje. Forever uyadavuza nje, awazi ukuthi lapha. Kwesinye isikhathi ufe, kuqhamuka abantu eminye imoya ikusukele ubaleke. Bazokushaya futhi ngeke ufe. But you'll have pain. Uyagijima nje, uyadavuza. Abanye bevele befe, bevele kube mnyama nje la elokhuzeni, uma benezona ey'nkulu. Umuntu evele ehlala elokhuzeni nje ethuneni. Ehlala ethuneni nje, impilo yakhe bese ethuneni, kube mnyama nje. Abanye abenza izona kakhulu behambe befakwe emlilweni, ushe kodwa ungaphili. And let's think is not a threat. It's not a threat. I'm not talking about threat. And it's not a belief. No, it's not a belief. It's a reality. Just as izulu likhona, nesihoko sikhona. Isihoko sikhona. Yabona lezi zinto enye niyibone emafilimu mina, nibona abantu benza izinto eyishayisa uvalo. You can imagine kunezinto lapha ukubuhlungu ukuthi ingane iphoseke etoilet. Mase iphoseke etoilet ingane ife ibulawa ukukhwenqa ngamasimba. You can imagine that thing. Have you ever thought of that thing? How painful ingane yakho ingene toilet. Igwinisa ilokhuza amasimba ize ife. Can you imagine that thing? But that thing you are going to see it years and years. Isiyenzeka kuwe uma ungafuni ukulalela uNkulunkulu. Ungafuni ukulalela uNkulunkulu. There are so many painful deaths. But the fortunate part of my painful death, when you get such painful death, God, that kind of thing, ngasemoyeni ayidluli. Uma umuntu njengoba lezi ingane njena zafaka njena zife toilet, nalapha imoya yakhe khona inalawo masimba agcwele umzimba. That is a fact. Now, any kind of death ofanayo la isidumbu sakho siyathula kodwa umoya wakho uyembathe leyo nto. Kade ngikhuluma umkhokheli ethi umuntu wafela ejele, kodwa bese elandwa abanye ukuthi bayejele. Ulanda umndeni ngoba le ndawo okuyona ibhlungu. Uma njena you end up ulanda abanye, angazi kwenza kanjani kodwa uyabalanda. That's what we say umkhokha. So to avoid those things, pray for yourself. Pray for your children. Pray for your family. Ukuthi le nto yenze kanjena. Nkosi yami uvuke ekuseni uNkulunkulu wasephakameni. Ingane yami ngayingadlwengulwa. Yebo. uNkulunkulu wasephakameni
ingane yami ngayingalokuzwa ingadayiswa. Khona izinto ezibuhlungu ezenzekayo. Ingane yakho nazo ingane ingaka. Qhamuka abantu befike belokhuza befike beyithembisa umsebenzi beyithathe mhlawumbe beyidlungule then behambe beyoyenza mhlawumbe phesheya iyoba into nje okwenziwa ngayo imali. Such things are there, are happening kakhulu. Yabo. And unless we teach our children such things, and we teach our children what is called, and we teach our children ukuthi nayo ivuka ithandaze, because uma ingane yakhe ingaka ivuka ithandaze iyokwazi ukuthi iyothi mayithi hawu weshembe nangu umuntu elokhuze balela. Ayikho into edlula leyo, ayikho into edlula uthando, ayikho into edlula ukholo. Mina njengoba ngisho ngithi mina ngahlaselwa ama-students ngihlaselwa isikole, kodwa because sonke isikhathi ngangithandaza ngathi ngilele ngalala nje ngabheka phezulu ngathi kodwa labantu bazongenzani, bazongiqala ngaphi. Kwafika leyo nto labantu bazongiqala ngaphi, ngoba ngiyakholwa. Onye umfana wathi kimi hawu manje na Phineas, no, let us run away. Our students azosishaya ekusukeni so kathula. Hey, akunandi ukholwa into yaziyo. Ngangambuka umncane lo mfana ngathi you know what, mina ngihamba nalo uNkulunkulu oyahamba noShadrach noMeshach no-Abednego. Mina ngihamba nalo uNkulunkulu oyahamba noDaniel. Ngathi mina oShadrach no-Abednego bathi besesithandweni somlilo batholakala sebebane. Ngathi uDaniel wafakwa emphandweni wezingonyama watholakala seyihleli naye. Ngathi mina ngihamba nalo uNkulunkulu wayehamba noMose, owathi ma eseya elwandle kuqhamuka izitha ngemuva washaya ulwandle ngenduku lehlukana phakathi. Ngathi mina-ke ngihamba nalo uNkulunkulu. Ngathi mina no, ngathi mina ngeke mina ngize ngiwabalekele ama-students ngento e-correct. Ngamtshela lokho ngathi they can rather kill me, kodwa angisoze njengoba ngisho ukuthi angikwazi ukubaleka. I can't just run away. Angikwazi ukubaleka nokuthi kubalekwa kanjani, angazi nempilo nami ngibaleka. Ngathi angikwazi ukubaleka. Wathi bazobulala. Ngathi mina no, ngeke bezobulala, bangiqala ngaphi? Iwavele wabona lo mfana kwakuSibisi, kade umfundisi lapho wasithekela. Kwakungane wami omkhulu lo. Ngathi mina Sibisi kanjani? Ngathi angithi nina ngangu-chairperson we-SCM eDaniel High School. Kunabantwana abaningi abasindisiwe. Bethi wena manje ukholwa kakhulu, kodwa nje sekusele ukuthi usindiswe. Basho njalo umntwana hey Msaphaza, ukholwa kakhulu, ungaphezulu kwethu, khona into onayo, kodwa nje sekusele ukuthi usindiswe. Ase ngithi mina ngisindiswe kanjani? Usindiswe kanjani? Fanele ukuthi usukume ukuthi ngiyamkhetha uJesu ngizwa ngaphakathi. Ase ngithula ngihleka kancane. Ngoba engangazi mina zazethu, ngoba ngangifika leso sikhathi unazethu kwakwento enhle kakhulu. Kodwa nganginokukholwa okujulile ngi-student, nginokukholwa abantu abangakwazi, kodwa nginokukholwa ongafani komunye umuntu, ngoba ngangikholwa nguNkulunkulu ophilayo, ngifundiswe nguNkulunkulu ophilayo. Kwakungo-3 ngathi ngizwa iy'tshudeni zase zihlabelela lapha zizwa kimi kuthiwa siza kwi-ringleader yempimpi, ngoba kasasibizwa kuthiwa seziyimpimpi ngoba sengabuthi kustrike. Bangena e-dormitory, bangena beshaya ilokhuza amaculo elokhuza gents akuyo umpanza lona
ngenkathi ethi hey Jensa uyubaza lona wayiphume baleka beza labantu hayi superstition is a superstition kodwa nalo wathi superstition ebaleka ngavele bengibalekela ngilele angizange ngama nokuma ngavele ngalala embhedeni wami ngahlala ngathi ngathi uNkulunkulu angizange ngathandaza ngikuthandaza ngathi laba bantu lokho bangazi bazongiqala la ngoba ngaso sonke isikhathi ngenkathi kwenzeka lezi zinto kwenzeka lento ubaba wayefika kimi emini babila fika kimi emini ngisho ngena ama students ethi wenzani lapha shuka lapha bese vele ngisuka ngihamba ngiyothandaza so ubabila ngawayehlala nami nje engibhekile so ngangazi ukuthi lo muntu lona uthe uzongishaya kanjani ngoba ngihamba noNkulunkulu esimangaliso ngihamba noNkulunkulu kaShadrach noMeshach noAbednego ngihamba noNkulunkulu kaDaniel laba abantu bathi bazongishaya kanjani nangempela bangishiya babaleka bonke bakwavala isikole lokhuza uthisha umthiyane lapha ngathi ngibona kwase kufika incwadi evela kubaba wathi ngiyabonga mntanami indlela oyiphathe ngayo ungitshelile uthisha omkhulu babhalela abazali bami yabo so uma ngikhuluma ngendaba kaNkulunkulu angidlali futhi angikhulumi into yanamhlanje ngizalwe naye angidlali uma ngithi uNkulunkulu ukhona uma ngithi uNkulunkulu wasekuphakeni ukhona ngithi uNkulunkulu wasekuphakeni is not something I believe in, it's something I know very well njengamanje uNkulunkulu usesilethele ingilosi sesihlala nengilosi ngaleso sikhathi mhlambe kwakuseyibelief njengamanje we are not talking about a belief njengamanje sihlele nengilosi we know everything what is happening in heaven we know what is going to happen to people when they die and so uma ngithi kholwa angidlali uma ngithi into ethize yenze hayi ngoba mhlawumbe isuka kimi no we've got a person from heaven who stays with us and who is teaching us about the heavenly life uma ngithi isihogo sikhona isihogo sikhona ngoba isihogo sikhona angikhohlisi uma ngithi izulu likhona ngoba izulu likhona angikhohlisi and I don't want you ukuthi uma usufa then you get paid bese uthi umfundisi uMbaza akangitshelanga iqiniso washo njalo umthetho lapha esisehleni ubonga umthetho wawuprofessor noma uprofessor kodwa wayese udokotela music la university iKwaZulu uthi nganginomngani wami uthi lo mngani wami lona ngimthatha kwesinye isikhathi ngiyena ePhakameni kodwa efike ebukela umkhidi uthi kodwa ngelinye ilanga bese ngibamba ngeinwele nezinwele ezibovu uthi ngiphatheke kabi kodwa bangihamba umngani wami ngasho lokho uthi wayesefa lo mngani wami uthi wathi mayesefile uthi wabuya lo mngani wangiklina uthi wangiklina kabuhlungu uthi mayengiklina uthi ethi wena wawungangitsheli ngani ukuthi kanti le nkolo yasePhakameni inkolo kaNkulunkulu wawungifihlelelani ngoNazaretha wawungifihlelelani ngoShembe uthi emklinya uthi hey ngahlupheka ngiklinywa umuntu omngani wami engiklinyela ukuthi ngangamtsheli ngani iqiniso kodwa ngangihamba naye ngiyePhakameni kodwa manje uzongibuza ukuthi angimatshele ngani njengamanje njena abantu ngibatshele ngeSabatha nje amaKristu nani ngabatshela ngeSabatha and mase befa bazolokhu bengicasula bethi awungabatsheli ngani wasingatsheli ngani uma ngatshela ukuthi uma ungagcini iSabatha woe unto you sembatshelile bacabanga ukuthi ngiyadlala bacabanga ukuthi ngakha mhlawumbe inkolo yami no I'm telling them the truth awukwazi ukuthi ungagcini iSabatha kusucabanga ukuthi uzokhambela kahle ezulwini especially uma usuwazi especially uma umfundisi you call people and then ubatshela into engamanga ubatshela into engalini iqiniso uthatha abantu ubafundisa into ezoba sesihogweni batshela abantu into ezoba sesihogweni
Inkolo ayinamfundo. Inkolo ayinamcebo. Inkolo ayinakuhlakanipha. When it comes to kukholwa, zibeke phansi. Ufunde ukuzibeka phansi. Ufunde ukukhonza uNkulunkulu. You stop from worshiping yourself. Stop from worshiping yourself. Worship God. Kodwa abantu who have got time to worship themselves. Omnye worshipa imoto yakhe, omnye worshipa indlu yakhe, omnye worshipa umzimba wakhe. Not here. Uma unemoto yokuthi uNkulunkulu ekusize yokunika le moto uhambe ngayo. Uma unendlu ukuthi uhlale kuyo. Uma ufundile unemfundo ukuthi usebenzele abantu kuyo. Uma umuhle unobuhle bakho bokubendoda yakho noma bomfazi wakho. But don't worship your beauty. You are going to fall. Usho njalo uShamasu wathi kukhona umuntu oqhamuke bemuhle kanti ezulwini mubi. Funa ubuhle basezulwini. Funa ukuceba kwasezulwini. Funa indlu yasezulwini. Funa imoto yasezulwini. Don't worship yourself. Don't worship your car. Don't worship your house. Don't worship your education. Worship God only. Inkosi kusile kwenye